Welcome to SA Media News Updates. If you are new to this channel, please subscribe, like, share and add your comment to the comment section. Bake bangiyala belungu ngambe iminyaka mina ngabuya ekhaya. Bake bangiyala belungu ngambe iminyaka mina ngabuya ekhaya. Bake bangiyala belungu ngambe iminyaka mina ngabuya ekhaya. Ngisebenza kwaGobinkolo ngambe iminyaka mina ngabuya ekhaya. Ngisebenza kwaGobinkolo ngambe iminyaka mina ngabuya ekhaya. Bake bangiyala belungu ngambe iminyaka mina ngabuya ekhaya. Ngisebenza kwaGobinkolo ngambe iminyaka mina ngabuya ekhaya. Bake bangiyala belungu ngambe iminyaka mina ngabuya ekhaya. Sam. Ngithatha umama usedlala umadlalela ngenxa yendlala ngoba nguye. Bathi umkami usedlala umadlalela ngenxa yendlala ngoba nguye. Bathi umkami usedlala umadlalela ngenxa yendlala ngoba nguye. Bathi umkami usedlala umadlalela ngenxa yendlala ngoba nguye. Ngithi ngidedeleni webelu ngikhumbula umkami mina. Ngidedeleni webelu ngikhumbula ekhaya manje. Ngidedeleni webelu ngikhumbula umkami ekhaya. Makungenjalo ngishiya lo msebenzi phela ngikhumbula umkami ekhaya. Makungenjalo ngishiya lo msebenzi phela ngikhumbula umkami ekhaya. Makungenjalo ngishiya lo msebenzi phela ngikhumbula umkami ekhaya. Ngidedeleni webelu ngikhumbula umkami ekhaya. Bake bangiyala belungu ngambe iminyaka mina ngabuya ekhaya. Iminyaka ngeminyaka zithibeleni inkunzi zomaskandi. Iminyaka ngeminyaka zithibeleni inkunzi zomaskandi. Baphele iminyaka zithibeleni inkunzi zomaskandi. Iminyaka ngeminyaka zithibeleni inkunzi zomaskandi. Baphele iminyaka zithibeleni inkunzi zomaskandi. Nomunye naye udonsa wakhe, omunye naye udonsa kakamfuni. Omunye naye udonsa wakhe, omunye naye udonsa kakamfuni. Omunye naye ukhombo wakhe la, nomunye naye udonsa kakamfuni. Niyodela masekufa bangaki na, kuze niyeke lento. Nina nibone niqhatha abantu ngalento eniyenzayo. Lento yezinto engenasidingo. Hayi cha, man. Awunami ukube nginamandla ngabe ngibhalele emazulwini. Ukube nginamandla ngabe ngibhalele emazulwini. Nami ukube nginamandla ngabe ngibhalele emazulwini. Ngithi mntaka ngiyicala induku zalolke. Wemntaka ngiyicala induku zalolke. Wemntaka ngiyimjije isihlalo sakhe sobukhosi. Awunasemazi ufanele kusakhothanyela. Awunasemazi ufanele kusakhothanyela. Awunasemazi ufanele kusakhothanyela. Izitha zami ngiyaphila. Lokho izitha zami ngiyagqilaza izidle zomntwana emfoloko abangangifuni ngibanenkinga yazi ngibabala izinyawo zesongilo abangangifuni ngibanenkingo yazi ngibabala izinkanyezi esibhakabhakeni izitha zami ngiyagqilaza isibale siboye enkomeni. Into engichaza iyodwa ukuthi ngiyaphumelela, bayanda abaningi abangithandayo. Into engichaza iyodwa ukuthi ngiyaphumelela, bayanda abaningi abangithandayo. Ake ngizama kwele juphejo akukhona abathanda into encane baphela ubala. Ake ngizama kwele juphejo akukhona abathanda into encane baphela ubala. Ake ngizimkikize ntombini azikhona ey'gcwala ngento encane kahlelo bala.